sithokoza ukuthi sikhulume nawe ku-channel igama kuPastor Nick channel iFlick qikelela ukuthi uyasubscribe you become a member, you also like le video le namanye kakhona ngu1000 ungakwazi ukuthi uvakashele futhi inamba yami number isidingo sokuthi uma ufona ubuze ukuthi uPastor Winning lo asikho futhi isidingo sokuthi uma ukhuluma nami ungazethuli asikho. If you want to be anonymous, you don't have to call me, then you remain anonymous. So sibheka la iphupho elika user uthi lo Pastor Winning amaphupho ke uwachaza kahle 99% awami ngithuthekile ngiphuphekela ukhozi luwile ngasondela eduzane ngalubamba ngezandla ngathola ukuthi ke lo lumele ligcwele impethu ngabe kuchaza ukuthini umfundisi wami. Ake sithi ke la ngoba asazi noma lufile nje balule impethu loba lusaphila kodwa nje ukuze uthi kuphenduleke wonke umuntu kungenzeka umunye uzobu1 aphuphe ukhozi kuba uPaul uhluma elibona luphila osuke nje lusho ukuthi kuyikhona into enqubekela phambili ikhona into empumelelo uma ulibambile futhi walibulala. Number 2 kuyenza futhi ukhozi kuba uPaul esithatha njengoluhle uma nje ulibamba lusho ukuthi ke ungase uthole umngani noma uzothola umlingani noma umuntu omkhulu futhi ohlonishwayo. Number 3 uma uphupha futhi ukhozi uPaul uhle kakhulu uma luhleli nje losihambela phansi lungasho ukulindela inhlanhla ezofika kuwe. 4 uma uphupha futhi ukhozi yenze kuba uPaul uma ehlala phekwendlu noma luzungeza phekwendlu lusho ukuthi silungisela ubhekana nezinkathazo ibhekana nenkinga nezinkathazo ngenxa yolaka lweyiphathimandla noma ngenxa yolaka kaNkulunkulu noma ngaba ngenxa yolunye nje ulaka. Kodwa uHosea 8 verse 1 uthi beka icebo ngomlonyeni wakho njengokhozi lwehlela endlini kaJehova ngoba ke beqile izomelano sami baphambukile emthethweni wami. uJeremiah 49 verse 2 uthi bheka njengokhozi uyakukhuphuka andize elulela amaphiko akhe kulibosira inhliziyo zamaqhawe akwa-Edomi ziyakuba ke njengenhliziyo yowesifazane enemhelo. Siyazi la kwakunempindiselo kaNkulunkulu kakhulu kulama verse ayithu lawa iyayizokwenzeka yayifanisa ke nokhozi uNkulunkulu. Number 5 yenza futhi ukhozi uPaul olubi uma liphunyuka ndiza mhlawumbe kade lubambile bese liphunyuka ndiza longasho ukulahlekelwa longasho ukushiywa lingasho ukwaliwa ngemva kwengxabano kukhona into ezokuphunyuka ngabe ukuphunyuka amathuba amahle. Number 4 6 empeleni ukhozi yenza kube uPaul uhle futhi uma lundiza nje libona luflotha nje emoyeni. Lokho kusho inqubekela phambili kusho intuthuko nokuvelela noma ukukhushulwa esikhundleni noma emkhakheni wakho. uIsaiah 40 verse 31 kepha abamethemba uJehova bayakuthola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bengakhathali bahambe bengapheli amandla. Uba futhi luhambe emoyeni mhlawumbe umuntu oqeda umuntu olungisa idala olungisa imimoya ithunywa olungisa whatever into isihamba kahle lungavela futhi ukhozi ndize manje ikhombi lamandla lawo kwembethe asakhululekile asakwazi ukusebenza operate kahle mhlawumbe yabo. Number 7 yenza futhi umphupha la ukhozi kuba uPaul uma lwehlela phansi luzohlala phansi. Lokho kungasho ukuthotshiswa kungasho ukwehla kodumo noma ukuphelwa isithunzi nedumela kungasho ukwehliswa esikhundleni futhi. Obadiya 1 verse 4 uthi ke noma uphakama njengokhozi kubekwe isidleke sakho phakathi kwezinkanyezi ngiyakukwehlisa khona usho uJehova. Jeremiah 49 verse 16 ukwesabeka kwakho kukudukisile ukuziqhenya kwenhliziyo yakho wena ohlezi emfantini yamawa ubambe ingqondo isiqongo sentaba noma wakha isidleke sakho njengokhozi ngiyakukwehlisa khona usho Jehova. So la Obadiya noJeremiah bakhuluma ngokwehlisa umuntu ehliswa la kwakhuluma ngamakhosi la yabona so ehliswa lapha. So lento ngasho ukuthi nawe khona uzobhana nakho mawulibona lehla. So number 8 futhi ukhozi uPaul obumalifile lungabe nje lusho ukuthi ngase kushona umuntu ikakhulukazi ngaba umuntu oyisikhulu umuntu owumbusi noma umuntu oqavile futhi ohlonishwayo kodwa kungenzeka ukukhona osuke ezoshona. Futhi kungakhomba nje umoshakalo kwamathuba komunye amahle. Number 9
kuwuphawu lubi futhi uma ukhozi lubolile lunempethu. Lokho kungasho ukuthi kumele uqaphele noma kusukuma uthola usizo, ngoba abathakathi bayazama la ngesichitho, bayakuzama ngesichitho, ngenzeka kukhona isichitho abasizamayo, yabo. Kanti futhi komunye umuntu kungasho ukuthi uma ukhozi lulimele lusaphila luselunempethu, kusho ukuthi kukhona abantu abahleka inxeba lento, isizwe sithi inxeba lento lahleka. So uma lulimele luselunazimpethu, as long as lusaphila, kusho ukuthi kunabantu abasizakala ngeenkinga zalomuntu, kunabantu asebethola ukusizakala mhlawumbe useyinkingeni njengamanje, sekunabantu asebethole ukusizakala ngawe ngoba uneyinkinga, kunabantu asebethele ukuthi basizakale mhlawumbe ngomunye umuntu ngenxa yinkinga zakhe futhi lungavela. Number 10, asesithina umuphupa futhi ukhozi kuwuphawu luhluma lubeka amaqanda luzalela. Lokho ngayikhomba inhlanhla namathuba amakhulu asuke ezokuvelela, noma ke ungasuphumelele futhi ukuchume kakhulu esikhathini esizayo. Siyabonga kakhulu besibheka nje ukhozi. Ngiyathemba ke lapha uyuza umngani wami lapha uphendulekile kakhulu, ngoba sikuvezela ukuthi uma uphupha lokhozi luma lulimele lunempethu kungaba into ekhomba isichitho, kodwa futhi kuyenzeka uma lusaphila kukhombe ukuthi abantu basizakala ngosizo lakho, abantu basizakala ngeenkinga, noma they are trying to make sure ukuthi inkinga obhekene nazo ziba worse than ngendlela bezingakhona futhi, yabo. Siyabonga kakhulu, be blessed. Kuleka kuyo Jesu,